Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Siyalibona lolu suku liyahamba. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Ngiyafisa ke ukuthi sikhumbuzane ama-group asengcolile, ama-group esikuwona angcolile, anisawa clean bafowethu. Abantu sebefaka ama-emoji nje kungabi indaba zalutho. Ngacela ngathi uma ubona i-emoji ipresse, uyicindezele, ikutshela ukuthi uyifake obani, umbhalele lowo muntu, umtshene ukuthi akakhiphe i-emoji. Ngiyanicela bazalwane, njengoba ama-group ethu ene-average of 1,000 people per group, akawathole lama messages awo 1,000 kuze kujame ifoni yakhe ngenxa yokuthi ufake i-emoji. Ngaleyo ndlela siklina ama-group ethu. Yikho ngithi angcolile, agcwele ama-emoji manje. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela egameni likaJesu, ake sikhipheni ama-emoji, noma ake sikhulume nabantu abafaka ama-emoji. Nani maniletha abantu, ake nikhulumeni nabantu. Nembeza yakho iyakutshela ukuthi awukhulumi wena ngama-emoji kumngani wakho. Uyamsaba noma kwenzakalani angazi, kodwa igazi lakhe lizobuzwa kuwe. Lokho nje kufanele ukuthi ukwazi. Uma efe esihogweni engalithola ngeqiniso elisekhaya lezwi, kanti ingoba ufaka ama-emoji, igazi lakhe lizobuzwa kuwena. Batshelene abantu uma bengena ukuthi imithetho yegroup ithini. Ngiyanicela ake siklineni-ke ama-group ethu, ake siwaklineni-ke ama-group. Nibhalele laba bantu ukuthi abakhipha ama-emoji. Babhalele nje laba bantu abakhipha ama-emoji. Asiklineni ama-group ethu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Okunye-ke ngama-emoji sengisho kaningi, awucishi message osaba ukuthi izogcwalisa ifoni unga-checkile ukuthi ayikho i-emoji oyifakile. Ngaphambi nje ucisha i-message, ucisha ubufakazi noma ucisha ini, qala ubheke ukuthi ayikho yini i-emoji oyifakile. Ngoba uma usuyicishile kanti kucisha kuhamba ne-emoji isele egroupini, mase bekutshela bethi khipha i-emoji awuyukwazi ukuyikhipha. Senze njani thina? Sikhiphe wena? Ngoba phela i-emoji usabile ukuyikhipha, awulalelanga masithi check. Senze njani? Sikhiphe wena yini? Umbuzo uzophendula uwena-ke loyo. Nalabo abaqhamuka sekumnandi nje sekuzokukhonkludela, bazalwane bonke bangitshela ukuthi ngifake i-emoji, ngicela ningikhiphe mina, ngicela ningikhiphe. Yazi ukuthi uzothola icala phambi kaNkulunkulu lokuthi waphuma esontweni, waphuma enkonzweni kushunyayelwa wena. Isono leso. uNkulunkulu uyakhuluma ngabantu bakhe la, uyaphuma wena. Isono leso. Yindaba ucela ukukhishwa. Awuziphumeli ngani wena ngoba uyamazi exit group, uyamazi nje. Yindaba ukuthi ucela ukukhishwa. Ucabanga ukuthi icala lizohlala kulabo akukhiphile? Cha, uzikhiphe wena nge-emoji. Uzikhiphe wena nje nge-emoji. Kufanele ukwazi lokho. And kuyisono ukufaka i-emoji. Ngakuthathe kancane, kuyisono ukufaka i-emoji. Ngoba i-emoji ayisebenzi la. Kuyinto yamadimoni. It's a sin. Esokufaka esihogweni. Cabanga ushela ama-emoji. Out of all sins, ushele emoji. Kubuhlungu lokho. Asidluleke engikhulumele ngama-emoji. uSathane angifuni athole ithuba sigcine singasenayo inkonzo ngoba sikhuluma ngento zakhe, sipromotha yena. Cha, sesiqedile nje, siyaphuma ama-emoji. Kodwa kona angiyekile ukuthi umuntu engihlangabezana inkinga ukuthi ngibhizi, ngivulela amasize ngiwavulanga. Manje ngaya egroupini ngamfica umuntu anginanazi, ngiyamkhipha egroupini, ngiyamkhipha. Kodwa into engimuhle ngayo, uma umuntu exolisa, ngoba usuke sengimblockile, encengelwa, exoliselwa, ngiyambuyisela futhi. Anginongikhuluma izinto eziningi, ngiyambuyisela waphela uyaxolisa. Ake siguqe sithandaze, siphume kule nto yama-emoji, siphume nje kwi-field kaSathane, asiphumeni.
Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambi kobuso bakho siyakubonga ngale nkonzo. Siyacela ukuthi ube phakathi kwethu, ukhulume, uzambule. Sinika wena udumo lonke izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Sizofunda ke izwi lenkosi elomgogodla, Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Sinombuzo ke sokuqala izolo bese ubuzile othi kungani uNkulunkulu efuna ume esikhaleni? Kungani? Impendulo iphumile khona yathi kungenxa yesikhathi. Isikhathi esiphila kusona. uSathane indlela asebenza ngayo bafowethu inzima. Uyafukuza lo muntu, ufukuzela ukuthi abe nabantu abaningi azoshaya nabo esihogweni. Kodwa manje akabatsheli ukuthi ubaqoqela ukuthi ayoshaya nawo. Ubaqoqela umbuso wakhe. So nabathembile bothola izikhundla embusweni kaSathane. Uthola siphi isikhundla usha emlilweni? Isiphi ngempela isikhundla ucabanga uyosithola wena? So ke uyaqoqa uSathane, makugula umuntu uphuthuma manje ayoma eduze kombhede wakhe. So siyadinga ukubakhulekela kakhulu abantu abagulayo, kakhulu abendlu yokukholwa, ukuthi uSathane ngemzuzu yokugcina ngabatholi. Ngoba labo sebesuka sebona ngemidlinzo, sebona lapho ngoba phela balele embhedeni abanyakazi, sebona ngemidlinzo nje. So bayamdinga uRoma 10 verse 9 ukuklina ingqondo zabo. Phuthumane ngigijime abantu nibanikeza uRoma 10 verse 9. Basho emva kwaleyo voice note uNkulunkulu abasize bazophila, abanye bazogoduka bahambe benokuthula enhlizweni zabo. Ngiyababonga kakhulu laba abanginika ama-report abagulelwe emndenini basebenzisa uRoma 10 kanti umuntu useyahamba. Umqhele wakho lo akusiyona wababonzi bani. Umqhele wakhe ezulwini. Sebenzani ke bafowethu kube ngathi anikaze nisebenze. Abagulayo, abanamadimoni, abanakho konke imkhuleko sinayo ekhaya lezo. Isebenziseni. Abadla ama-drugs, kusebenzisana imkhuleko. May 18 Roma 10. uNkulunkulu uzokusiza. Siyambonga ke kakhulu. Isihloko ke manje sithi kungani uNkulunkulu efuna ume esikhaleni? Ngenxa ukuthi sekuyizikhathi zokugcina. 1 Timothy chapter 4 verse 1 kuya 11 besigijima na izolo. Kepha umoya usho ngokucacile ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Besilapha izolo. Benaka umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Isifundiso samadimoni lesi sokuthi mhla ka-1 September 3 days wonke kuzobe kumnyama emhlabeni. Isifundiso samadimoni leso. Akuzuba mnyama ngaleso sikhathi. Isikhathi okuyoba mnyama ngaso isikhathi uJesu esebuya okwesibili. Uma esabuya okokuqala akayubonwa umuntu. Kuyobonakala ngabantu asebelahlekile ukuthi obani abekho bese kuklika komunye kanye, hayi uJesu ubuyile usebathathile. But mayisebuya okwesibili uyobe ekhanya ngaphezulu kokukhanya kwelanga. Lokho kuyomnika ukuthi kocisha ilanga lijika ilanga. Ukufunde kahle kuMatthew 24 uthi ilanga liyoba njani nenyanga ibe njani. Lezi zinto ziyogodla ukukhanya kwazo ngoba kuzobe sekufika ukukhanya kwangempela. Izizwe zonke ziyombona lithi iBhayibheli nabamgwazayo bese ziyalila. Yobe buye okwesibili lapho. So manje le ndaba ukuthi kuzoba mnyama mhla 23 24 bafowethu ifundiso zamadimoni lezo. Ukuthi kuzohluthwa ibandla ngaleso sikhathi ifundiso zamadimoni. Yikho ke iBhayibheli lisho la. Timothy wokuqala chapter 4 verse 1. Uthi kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka
ekukholweni. Kuzokwenzakalani? Angithi lento uma ingasenzekile, laba abalandela abantu bezambulo, uthi umuntu ayikholwa kanti akukho, hhayi akekho nalo Jesu, akho Jesu ozobuya la. Behlubuka abantu ekukholweni. Yilento efuna usathane leyo. Bazohlubuka abantu bethi hhayi akwenzekanga, futhi ayikho lento. Asinamatheleni ezweni, hayi kwizambulo. Izambulo ziyashintsha. Izambulo ziqhamuka nabantu esingabazi bazithathephi. Kodwa izwi likaNkulunkulu alishintshi. Asinamatheleni ezweni. Inkosi uJesu izobuya izolanda ibandla. Ukuthi nini nayo ithe ayazi. Asikwamukele lokho. Akungabikho abantu asebeqhamuka sebenolwazi ukuthi uJesu uzobuya nini. Hayibo, ayikho lonto. Yasondela u-23 no-24. Uma uNkulunkulu esasigcinile 25-26 sobe sibuza sithi kunjani ke kwenzekeni. Kunjani ke kwenzekeni. Bese kuba khona-ke abazolimala bathi kanti ayikho lento ngoba kuqambe amanga abantu ababathembayo. Ekubeni iphutha leli ukuthi uthemba umuntu. IBhayibheli lithi Jeremiah 17:5 uqale kusiya umuntu othemba kubantu. Asingathemba abantu bafowethu. Themba izwi likaNkulunkulu. Musuthemba umuntu uqale kusiyo. Uyilandela isiqalekiso ngokuthemba abantu. Abantu kuthiwa sibathande, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Masibathandeni kodwa singabethembi. Ngoba uzolimala. Ngoba umuntu uyajika, umuntu uyashintsha. Umuntu uzozwa izitori eziyoqhamuka ngomhla 26-27. Uyozizwa izitori eziyoqhamuka. Kodwa-ke bese wenze njani wena? Uyadikibala uphela amandla. Asibambeleleni ezwini eliphilileyo likaNkulunkulu. Izwi liyaphila. Owenza izwi uzophila ingunaphakade. Asibambeleleni ezwini. So-ke siyeke imimoya yamadimoni edukisayo. Ngoba soon uSathane uzobe sesho ethi niyabona ayikho lento kaJesu. Yabona kwenzekeni ke? Kanti uye njalo othi kuzokwenzeka. Esebenzisa abantu bakhe. Mangasenzekanga uye futhi obekuhamba phambili. Ethi niyabona ukuthi akwenzeka ngalutho. Ayikho lento kaJesu. Nawe usucabanga ukuthi ayikho. Abese yabuya ngokuthola uzobuya njengesela. Abese buya. Bese uyasala. Asiyeke ukunaka izifundiso zamadimoni ezidukisayo. Sho njalo uverse 1. Yekanje ukunaka izifundiso zamadimoni ezidukisayo. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Benako umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Kolunye uhlangothi la manga abazosiza ukuthi kubonakala abaqinisile. Obani abaqinisile? Hayi njengamanje anazi ukuthi ubani uqinisile. Abanye basho lokho, abanye basho lokho. Emva komhla ka-23, 24 and 25 or whatever dates, khona bazovela beqinisile. Khona bazovela benamanga. Besoze sazi nini ukuthi usibanibani kanti ukushumayela iqiniso. Besoze sazi nini ukuthi kanti usibanibani udlala ngathi usengezimithiyo, sisho njalo isiZulu. Uqamba amanga usengezimithi. Besokwazi nini? So this is the time. So ukuthi wazi ukuthi usibanibani bengimethembile kanti lapho buwona bengimethembile. Uthemba umuntu wena. Uthemba umuntu. I just hope abantu bazosho ukuthi lezi zinto abayikhuluma bazithathephi. Ngoba umoya ongcwele akwazi ukuphikisa izwi lakhe. Jesu akaze aliphikisa izwi likhulunywa. Uthi kuzodlula izulu nomhlaba ngeke kudlule nagamana linye engilikhulumile lingawenzi umsebenzi engilithumele wona. Uma esho njalo ushilo izwi lakhe lingephuthe. Angeke liphuthe. Uyalinda Jeremiah 1:12. Uyalinda kuba likwenze lokho alithume khona. Asingadukiswa bafowethu. Asihlaleni enkosini uJesu. Ngakho ke ikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Benaka izifundiso, benako umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashise uphawu kunembeza wabo. Baqamba amanga,
bashiswe uphawu kunembeza wabo. Kodwa manje asikwazi ukubabona kungakenzeki. Kufuneka kuqale kwenzeke. Lapha kuDuteronomy lithi izwi lenkosi abaprofeti bami nobona ngoba kwefezeka abathengi kushilo. Kodwa abaprofeti bamanga ngeke kwenzeke lutho kwabakushilo ngoba mina bengakushongo ngiuJehova Sebawothi. Hayi, ziyeza lezi insuku. Angithembe onendlebe uyangizwa manje obengadecide kahle uzodecide abone ukuthi ubani kanti okhuluma iqiniso. Izwi likaNkulunkulu noma izambulo okuthiwa ezikaJesu noma okuthiwa ezikaNkulunkulu. Ngeke sisho ukuthi akuzona sazi. Sobona ngalezi insuku. Sobona ngalezi insuku. Mina ngithi landela izwi. Lithi izwi ukufika kaJesu kuba njengesela. Athi kwenye indawo ukuba umlindi umuzi ubazi ukuthi isela lizofika nini. Ubezogada umuzi wakhe. Manje akazi. So ke thina sihlaleni ke silungile ngoba namhlanje ebusuku lengahlwithwa ibandla. Namhlanje ntambama lengahlwithwa ibandla. Namanje oba ngikhuluma nje ngahle ngaliqedi lokhu ukukhuluma kanti sengihlwithiwe. Mina wangikhuluma nje inkosi isize ngiphile impilo engcwele ngingasali bakuhlwithwa ibandla. Angikwazi wakho ukuthi uthini. Angikwazi wakho. Khuleko kaPaul uthi inkosi ingathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle ngisize ngiwutoba umzimba wami. Kunjalo ke bafowethu. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashiswe uphawu kunembeza wabo. Abazenzisa akusadikisi lutho futhi uzobona bazophila nje. They will just be brave. Bakhulume nje ngathi akaze kwakhohlisa umuntu. Sengathi akaze kwenzeke lutho. And nani nibalandele nje futhi ngoba hayi nana anilahlekelwa lutho ngokubalandela. Akukho kunilahlekelayo. Kodwa mina ngithi sawubona ukuthi obani abaqinisile, obani abaqamba amanga. Izwi likaNkulunkulu linamanga noma izwi likaNkulunkulu liqinisile. Sekuyisikhathi sokuthi ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Uma kunje nje emthini omanzi kuyoba njani kowomileyo. Masiguqe sikhuleke sibonge izwi kuNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa siyabonga. Sisize Nkosi sihlale ezwini lakho. Silibambisise sibambe ukusho kwakho. Ngoba ushilo wathi kodlula izulu, kudlula umhlaba, kodwa ngeke lidlule nelilodwa igama olikhulumile lingawenzanga umsebenzi. Kungaba kanjani pho lidlule leli elithi nawe awazi Nkosi Jesu nengilosi azazi ubaba osezulwini kuphela owaziyo. Lodlula kanjani lelizwi? Ngeke lidlule lingafezekanga. Sokusho ukuthi konke lokhu kwazi kwabantu bekhomba usuku kuyizeleze. Size Nkosi siqonde, sihlakaniphe, sibe mnene njengamajuba. Usisa ilona loyo lalele lenkonzo. Sebenza Nkosi siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu baba uNsibandi sekufike leso sikhathi uyavalelisa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu agcine. uJesu Kristu inkosi.